Sheshe ngokwesimo sesiborene esheshayo ngaso njengoba ngisho i-department ise-react-ile kule video yalo sisi lona onesi obonakala lapha ehlokoloza isiguli. Abanye bathi uyashaya-ke, bathi-ke anganoma ukushayani lokho, bathi into esho nje athi kade eshaya isiguli. So Zandza kwethu, when it comes to these things, ekubalulekile ukuthola amasayidi omabili Zandza kwethu. I can't lie, ngangasebenza esibhedlela and lapha kudingeka angazi sineke senhliziyo yendlovu kwesinye isikhathi. Zandza kwethu, ama-patients sometimes they taste your patience. Hayibo, what a punchline. Ama-patient sometimes they test your patience. Oh holy. So Zandza kwethu, kubalulekile ukuthi sithole isayidi lesiguli, sithole isayidi likanesi. Singajump into conclusions, phinde sithole namasayidi lama-surroundings Zandza kwethu. Angisho ukuthi kuyinto e-right ukuthi umuntu wakahulumeni, first of all, uma uzoba inesi kufanele uzifundise ukuba ne-passion. But Zandza kwethu, ngesiphinde sithi umuntu akayena umuntu. Another thing, first let's put into consideration ukuthi naye umuntu. Zandza kwethu, asingasho ukuthi mhlawumbe kalahlekelwa itoho, no. I strongly believe ukuthi she can still do better, but Zandza kwethu siphinde singakhohlwa futhi nokuthi ama-patients test your patience. Oh Nkosi yami. So nje okubalulekile lokho Zandza kwethu, but asazona ukuthi kuthini ukuphawula kwakho Zandza kwethu, but it is what it is Zandza kwethu. I-department ise-react-ile. Mina ngokwami nje ake ngisho nje ipointi lami ukuthi atholakala amasayidi omabili before kuthatha isinqumo, yabo. Because uma uwumuntu okasebenza esibhedlela, hayi uyazazi into ezenzeka laphana. Ezenziwa unesi, khona onesi vele abangabathandi abantu sidalo. Ebese kuba khona izinto zama-patient, so i-patient seqala ukuphazamiseka ekhanda, yabo. Lenze izinto ngendlela uthi aliphazamisekile nje, uthi lidiniwe nje ukuthi akucheckwa umuntu la lisikhiphele kwena isibhongo.